Namaste. Ngingudokotela u-Anuratha Panda, udokotela ohlinzayo wezifo zabesifazane, i-laparoscopic kanye nodokotela wamarobhothi esibhedlela sase-Apollo eJubilee Hills eHyderabad. Namuhla sizoxoxa ngesigaba se-follicular somjikelezo wokuya esikhathini kowesifazane. Owesifazane unamajika amabili emjikelezweni wokuya esikhathini. Ingxenye yokuqala iyisigaba se-follicular bese kuba yi-ovulation, eyesibili i-post-ovulation, isigaba se-luteal. Okushoyo ukuthi kwenzakalani esigabeni se-follicular yileyo ngxenye yokuqala yomjikelezo engahluka kumuntu nomuntu. Futhi yisikhathi lapho i-follicle ikhula, umphumela we-estrogen futhi okuphethayo yi-ovulation. Ngakho-ke njalo uma imiphumela yamahomone isebenza, i-follicle eyodwa iyakhula. Emjikelezweni ojwayelekile kukhona i-follicle eyodwa ekhula, ibe nkulu futhi ikhulule iqanda. Lokho kubizwa yi-ovulation. Ngakho noma nini lapho umuntu ehlela ukukhulelwa, kufanele azi ngesigaba se-follicular kanye ne-ovulation, ngoba ukukhulelwa kwenzeka cishe nge-ovulation, ngakho fusuku olulodwa noma ezimbili ngaphambi kwe-ovulation kanye nosuku olulodwa kamuva. Ngakho kubalulekile. Ngaleyo ndlela ibalulekile, futhi okubaluleke nakakhulu ukuthi kwabesifazane abasesigabeni se-follicular somjikelezo, kufanele bagcine isibalo se-follicles, isigaba, ngoba uma ngemva kokuphuma kweqanda, isikhathi sifika kwezinye izinsuku eziyi-12 kuya kweziyi-14. Kodwa uma owesifazane enoku-ovulation okubambezelekile, isigaba se-follicular siba side. Ngakho ubude bomjikelezo buzoncika esigabeni sakho se-follicular. Ngakho-ke noma nini lapho owesifazane ehlela ukukhulelwa, gcina isibalo mayelana nesigaba se-follicular kanye ne-ovulation.